Ngiyabingelela abangcwele egameni lenkosi yethu Jesu Kristu ophilayo. Amen. Nginibingelela nonke ngokwezihlalo zenu, ngokwezigaba uNkulunkulu anibeke kuzo. Amen. Ngingumangema wakasithole egameni lenkosi uJesu. Ngizosho lamazwi akuLuka chapter 23 verse 43 afundeka kanje. Ngiqinisile ngithi kuwe namuhla uzakuba nami eparadise. Ngiyacela ukuphinda. Ngiqinisile ngithi kuwe namuhla uzakuba nami eparadise. Jesu Kristu uyinkosi. Ngibe nesimo sokuthi Nkosi mina ngizothini. Ngaba nalomqondo ekuwenzeka la siphuma khona bazalwane. Amen. La khona ebekuthi makuthiwa nje amazwi ayisikhombisa besithi masihleli phansi size sihlulele sithe yiwashaya ubani. Hayi la entabeni ngicela ukuphinde ngicacise emabandleni esiphuma kuwo. Amen. Ngase ngibuze enkosini ukuthi mina ke Nkosi njoba ngiwunama kanjena ngizothini. Into eyenziwe inkosi ngivele ngalethelwa icathulo ebezinkulu kakhulu okuthema ngiyibona ukuthi izinkulu lezi cathulo zinde zinkulu kwathiwa ngigqoke. Ngathi mangithi ngiyagqoka sangilingana. Engicela ukukusho ukuthi engizokwenza ngizodlulisa amazwi engiwathathe enkosini. Amen. Iphindile inkosi ngisana lokho yangikhumbuza ukuthi ngikhombiseni kuzosanje kube yisonto leli siphuma kulona. Nkosi ngikhombisa ubaba Mtsibande emile. Ubaba Mtsibande mangimbheka uthule. Kodwa kwakhona okhulumayo. Jesu Kristu inkosi. Ingaqali inkosi ukungikhombisa lokho. So amazwi engiwanika uNkulunkulu bazalwane ekuthiwa ngizowasho la athi ngiqinisile ngithi kuwe namuhla uzokuba nami eparadise. uJesu Kristu inkosi. Inkosi ifuna ukuba nawe. Inkosi idelile ukuphila kwayo. Sizwa la esinye selelesi sikhuluma engathi asiqondi ukuthi ubani lo esikhuluma naye. Kodwa lesesinye selelesi sizowusebenzisa kahle umzuzu wokugcina. Ngizothi nawe ubungawusebenzisa kahle. Ngoba mina nawe siyalwazi usuku esafika ngalo esatshelwa ukuthi wazalwa nini. Kodwa usuku ozohamba ngalo emhlabeni asilwazi. Engathi ubungawusebenzisa kahle lo mzuzu ukuthi nawe ukulangazelele ukufinyelela eparadise. Engathi nawe ubungayitshela namhlanje inkosi ukuthi inkosi ngiyacela ungikhumbule uma usufike embusweni wakho. Mhlambe igama lakho lake lalotshwe encwadini yokuphila. Mhlambe ngenxa yobubi noma ngenxa yobude bendlela kwakhona isono esithandela kuwe kwafika isikhathi la uNkulunkulu ekudonse ekukhuphulele entabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Wanikezwa ithuba lokuthi uvume isono. Kodwa wawusugeza ngendlela engesiyo. Okuqala inkosi ingikhombisa ukugeza. Yangikhombisa ukuthi abanye bageza begqoka izicathulo. Okungukuthi khona izona abayigodlayo ngoba babuka uNtsibande. Ababuki lo okhulumayo. Ngoba mina mayisingikhombisa inkosi, ingikhombisa ubaba uNtsibande umi phambi kwebandla uthule. Kodwa kuphuma ivoice iyakhuluma nebandla. Jesu Kristu uyinkosi. Engathi besingalisebenzisa
nathi leli thuba lokuyifuna inkosi isenokutholakala. Singadlali ngalomzuzu ngoba mhlambe umzuzu wami nawe wokugcina. Mhlambe phakathi kwethu khona ozobiza kwanamhlanje. Engathi ungathi mawula endlini yokukhonzela usezwa uNkulunkulu ekhuluma. Uqaphele ukuthi usebenzisa kanjani leli thuba. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ithi inkosi ngiqinisile ngithi kuwe namuhla ngizoba nawe paradise. Kodwa inkosi ayimananga yasho kube khona istep okufanele sithathe sokuthi ayicelele ukuthi inkosi ngiyacela ungikhumbule. Kungazathi uyibonile izono zakhe ukuthi ngeke ngagebenga, ngeke ngabulala, ngeke ngenzani. Kodwa manje sekuyithuba lokugcina ngiyabona vele ukuthi sengisekufeni. Mhlawumbe lo mzuzu wokugcina wokuthi ngivule umlomo ngisho engakusho ake ngingakhuluma ukudelela njengalo muntu. Ake ngicelele kulo mzuzu wokugcina ukuthi inkosi ngiyacela ungikhumbule. uJesu Kristu uyinkosi. Uma ngabe inkosi iphinde iveza ukuthi isidonsile yasikhuphulele entabeni yayo engcwele, kodwa siyadlala ngethuba esinikeze lona. Iphinde yaveza ukuthi noma ngabe siyageza, iveza inkosi kukhona abavele uyabona uma ubhixa insipho ethawuleni bayahlikihla esifubeni, bagijima bayogqoka. Ngisabuza ukuthi akagezisisile ngani, useqhamuka usegqokile, uselungele ukuyoshumayela. Ngabe uzivuma kahle imizono zakho? Ngabe ubona uNkulunkulu yini osebenzisa inceku yakhe noma usaba inceko? Ngizothi namhlanje ukhona okhulumayo, akusiyi inceku kaNkulunkulu oyibona ngamehlo enyama. Uma ngabe uzivuma izono zakho zivumisise ngoba wazi ukuthi le chance oyitholayo yokuvuma izono usazophinda uyithole yinene. uJesu Kristu uyinkosi. Inkosi ayifisi namunye ukuthi abhubhe, kodwa iyathanda ukuthi sonke sisindiswe siye ekuphileni. Amen. Lithi izwi likaNkulunkulu, umusa kaNkulunkulu ukusindisa ubonakalisiwe kubantu bonke. Incwadi kaThithu chapter 2 verse 11 kuya 12. Athi verse 12 wakhona uyasifundisa ukuba sidele ukungakholwa. Athi umhlabeleli dela konke, dela manje. Inkosi ithini? Ithi namuhla. Ayisho ukuthi ngisazohamba ngiyocabanga noma ngisazohamba ngiyokucelela ebese ngiyabuya ngizokunikeza impendulo. Ngenxa yokuthi iphiwa amandla ezulwini nasemhlabeni. Inkosi ithi namuhla ngizoba nawe, kodwa ayikhulumanga engavezanga ukulangazelela kwakhe. Ngabe mina nawe siyamlangazelela yini uNkulunkulu noma uthe sesikhuphulele entabeni yakhe saqhubeka nobubi bethu? Mhla inkosi ingikhombisa lentaba ngingakafika entabeni yendlu kaJehova kuyabonelela, ngayibona intaba ngangokuthi ubuklini bayo kwakukhombisa ukuthi ngisho ngalahla iphepha likaSwidi yokusuwenza isono esikhulu. Kuye kungimangaze uma ngabe sesinikezwa imiyalo sekukhulunywa nangephepha likaSwidi. Kanti inkosi kwembula lokho yakhombisa ukuthi ifuna ubungcwele kuthina singadlali ngethuba. Engathi besingayicela inkosi ukuthi inkosi ngiyacela ungikhumbule mawusufika embusweni wakho, ngoba inkosi iyakuthanda. Ulapha nje ingoba inkosi ikuthandile. Akusikho ukuthi ulapha ngoba ungcono kunabangekho la,
kodwa inkosi ikukhethile. Leli thuba ngiyacela ukuthi ungadlali ngalo. uJesu Kristu uyinkosi. Asingabi abantu abafihlela ubaba Mtsibande izone ezithile sithi awu uzothini ubaba Mtsibande sezwe isono esingaka. Ngizothi mina khona osibonayo isono sakhe ingakho esidalula ukuthi abanye bathi bayazivuma njengoba ngishilo ukuthi ibike yakwenza phambilini inkosi ukuveza ukuthi abanye bageza begqoka izicathulo. Isiphindile futhi inkosi uma ngithi inkosi mina ngizothini yavele yanginika leyo message ukuthi kukhona abasaqhubeka bayazifihla iphambeko zabo ezinye abafuna ukugezisisa engathi ubungashisekela ukuthi inkosi angithanda uyesihogweni kunento engayibona esihogweni ngabona kukhala omdala kukhala omncane akukho ukuthi lo mncane kunalo. Umama omdala engakhohlwa wayelokhe eyibinya esha khona lapho ngakhonjiswa ukuthi nesono asikho esincane kunesinye asikho esikhulu kunesinye. Ngakhonjiswa ngikhonjiswe yena esesemhlabeni before ngehliselwe phansi ukuthi nalo obukhonjiswe yena mbuku ukuthi ukuphi uyakhala naye ngenxa nje ka2 rand bazalwane. Engathi besingafisa siyikhalele enkosini sifisa ukufisa okuhle ukuthi singayi kuleya ndawo yobuhlungu. uJesu Kristu inkosi. Nami ngiyathanda bazalwane ukuthi engathi ngathi mangithola ithuba lokuma phambi kwebandla likaNkuluNkulu engathi ngingafika ngithi inkosi ngithuma ukuthi nenze kahle kakhulu kodwa angikwazi ukushintsha amazwi esukisiwashilo inkosi ngoba izwi likaNkuluNkulu encwadini kaPetru 1 Peter chapter 4 verse 17 lithi ngokuba sekuyisikhathi sokuthi ukwahlulela kuqala endlini kaNkuluNkulu. Bekungeve kubalulekile ukuthi Mose usebukhoneni kaNkuluNkulu ucophelele ngisho imizindlo yenhliziyo yakho ngoba uNkulunkulu ngiye ngibone ephendula into ngisho engiyicabangayo okungukuthi akukho esingamfihlela khona. Ngizothi inkosi yakuthanda ayifisi ukuthi uye ekubhujisweni dela konke manje. uJesu Kristu uyinkosi.